Sithake sime ngoba sihamba nezinkunzi malanga sigadiwe ngeke u790453446 uyitholele nanku umgabe ukuspecially ke ngani zakwethu yakembula mhlawumbe unenkinga yokuthi emsebenzini kunezinto abakubeka amabala kuzo atha nanku umgabe ukhuculula amashwa namabhadi insipho kazwelonke lena insipho yezimali manje ngithi mina ungangiphikisi ngensipho yami ongakazi ugeze ngayo ngicela ningishayele ku07 ebhekile sasa wena ngikubona leli gama obizwa ngala bantu bethi uyahlupheka noma bethi uyathakatha noma bethi ukuthi besho zonke izici ziphela ngenxa ukuthi ugeza ngomgabe noMandela Polo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Abagulayo nabahlupheki wona wesondela Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele uyabingelela uMC Pholobase ishide limhlophe ufuze fulela umashiya mahlangathazo shumayela upropaganda yasabeka bathi sigxivize singasuki urapper ngoba rapelo love intombi zawuqede baliwa bonke babuya babuza abantu mapholo bakwenze njani wagadla ngeinduku singayiphethe ngabatshena athi cha ngani zakwethu umthambo wegazi leintombi zangakini sayifuna ukuzolahla ubeetroot emashidi namhlophe akithi kodulela umfoka agqula amagqula intombi yagqula emzini yabaleka nepitoti lengane umncwa mhlehlilo zube ngesonto elizawona ubusuthi ugebhela amasaladi shame disappoint angithi yimi inkunzi emafako kwengwidla ngamabala nawe ngiyokuhlephulela kwezangakini udle ngamabala ngoba vele kade kwakudliwa ngamabala akuyona into etshelekisayo noma ebolekisayo sidla ngawo amabala ngani zakwethu ngoba vele kudliwa ngamabala weyinsizwa anothi nje manje ngibona bese nina intombi nimani nithi omama ke sebeyokikiza obaba bayodaya ke dlala inkunzi yombhebuke manje cha ngani zakwethu bengithi ngizoba live njengoba bengichazile kubantu ngathi ngifisa ukuthi sithule ubufakazi bemsebenze emihle yensipho umgabe noMandela eyenzeka mihla namalanga to different people noma to different places ngiyazi uthe eGoli uthengwa kakhulu umgabe noMandela eCape Town uthengwa kakhulu umgabe noMandela Eastern Cape uthengwa kakhulu umgabe noMandela ngibonge nala eKZN uthengwa kakhulu umgabe noMandela ngifuna ukuthi sithi ukusondela la endishini yami uhambo lami kahle luvela eThempelini siphuma ke ukuyolanda lo mthwalo wendishi ngani zakwethu njengoba ukubona nanku umthwalo wendishi lona kwathiwa kule game ke itika sicela nifakele khona kuphina la eThempelini ke sisuke silande nangumgabe silande nangu uMandela wena okwakho ukuthi ungishayela ucingo ku079 04534446 silapha kade nomgaqo sithake sime ngoba sihamba nezinkunzi malanga sigadiwe ngeke usilokothe ngeke usenze lutho ngeke usenze twa uma sihambana nangu umgabe noMandela ilula kakhulu inombolo u079 04534446 wena ubungakalitholi order lakho sikhumbuze ku079 04534446 wena ongakazi ugeze ngomgabe noMandela sithinte 079 04534446 abantu ke banenhlanhla ezehla usuku nosuku zenziwa inayo insipho kaMgabe noMandela zedliwa inayo insipho kaMandela nomgabe kunodadewethu ke othi njengamanje usabisha ukulala ngoba kunento emkhwelayo njalo ebusuku kufanele sikhuluma iqonde kuzizwakale lento kunodadewethu othi angikwazi kwakulala ebusuku kunento elala nami kunaleya nsizwa ikhala ngento efanayo nayo ithi ebusuku iyasaba ukuyolala kwahlwa nje usuke sebikelwe ngoba kunento elala naye 0790453446 uyitholele nanku umgabe ukuspecially ke ngani zakwethu umgabe noMandela uyitholela insipho kaMandela uyitholele insipho kaMgabe imbili nje kanje ngemadlala nje encane ngithi bonke abantu abano 500 rand kusukela manje ngishayela ucingo uthi mapholoba ngiyacela nginikeze amakhombo ahamba kanjani ufuna ukuchazela kahle ile khombo le uyabona cava le khombo ile khombo umgabe kuba uMandela ngo500 rand kuphela ngishayele njengamanje ukuyitholela umgabe noMandela impilo yakhe engaphindi ifane mhlawumbe uyagembula mhlawumbe unenkinga yokuthi emsebenzini kunezinto abakubeka amabala kuzo
mhlawumbe une problem yokungaphumeleli kuzona zonke izinto zakhe awuqonda ukuthi kudalwa yini. Thatha nanku umgaba ukhuculula amashwa namabhadi, insipho kazwelonke lena, insipho yezimanga lena, insipho yenhlanhla lena, igayela imali lensipho lena. Kulabo ababolekisa ngemali nje abayithathe lensipho bebona imanga bebuye bezobonga. Sizondlalela kamanye ama VN abantu bebonga. Ayikho into engiyithanda njengokuzwa abantu bekhuluma ulimi lakubo. Uma umuntu engumXhosa athethe isiXhosa, uma umuntu engumSuthu abuwe akhuluma isiSuthu sakubo, achaza ukuthi uMgabe noMandela umsize kanjani. Amanye kama VN lawa esizowanameka noma esizoninamathiselela wona azokwazi ukunilekelela ekuthenini nikholwe nibheme nikholwe ukuthi uMgabe noMandela uyasebenza. Siphume ethempelini kusebusuku manje kudonsela la ko-12. Yebo le video ngenze kuyibone sekusemini, kodwa nje ke imoto sezimbalo emgaqweni nje ubona qhamuka leya nje. Sithi ke 079 0453 446 ngiyaphinda 079 0453 446. Umuntu ayitholele owakhe uMgabe, umuntu ayitholele owakhe uMandela. Kulula kakhulu. Ushaya nje ku 079 0453 446. Siyabonga kakhulu ngozithola ukuthi nabo laba abadlulayo bageza ngawo uMgabe. Ahlamba ngidlule la before ngivale. Nganza kwethu. Angisho ukuthi mhlambe ngiyinto enkulu emhlabeni. Kodwa ngisho futhi ukuthi ngiyinto encane. Ngithi mina ngazi lutho. Ngaba nenhlanhla yokuthi ngizalolo yamama owayehluphekela namanje mhlambe futhi usabhatanisa. Wathi mntanami eyami injabulo yobhalwa uwe ngiyokhanyiselwa uwe nalesa salikwazi sasho okufanayo. Kwaphenduka kwaba izibusiso lezo kunokuthi kube umqhele wamevo yongihlaba impilo yami yonke ngilokho ngithi nginotwayi kufanele ngilinwaye. Ngiye ngithi mina kunokuthi ngibe notwayi ekufanele ngilinwaye angenze yonke imizamo yokuzama ukuphila. Nawe ke kunjengoba ngisho nje sokuhlala phansi ulokhu uthi hayi sekwanda amaqola manje sekwanda ama scam manje ngithi mina ungangiphikisi ngensipho yami ongakazi ugeze ngayo. Ngicela ningishayele ku 079 0453 446 nisho ubufakazi balensipho. Ngicela nibhale kuma comment nisho ubufakazi balensipho. Ngicela nithumele ama VN nisho ubufakazi balensipho. Ngicela nithumele ama video nisho ubufakazi balensipho. Ngabe useKapa, ngabe useMpumalanga, ngabe useLimpopo, ngabe usePiet ngabe ukaNongoma, ngabe usemzimkhulu, ngabe usemgababa, ngabe usePietermaritzburg, ngabe useKatlehong, ngabe usejozini, ngabe useZululand noma wena ulapha ya eCape Town. Ngithi woza uthathe nangu uMgabe noMandela. Insipho yabantu le sesiyoyiphekha ke manje sirephe kahle bese sinidlulisela yona ngokuyikho. uMC Pholobaso andilwa kaNgcobo ishide limhlophe mawuthanda lithi kuwe have likuthanda likuthandisa ukuthi awuzohlala phansi uzosukuma uzame uyitholele nanku uMgabe noMandela. Uyitholele nayi insipho yakho ezimanga, uyitholele nangu nompendulo, uyitholele nangu noma answer, uyitholele nangu umsusi mabhadi umkhucululu wezinto ezingalungile emzimbeni yabantu impilo yakho ingaphindi ifane. Sithe ake sime nje la emgaqweni bese sikhuluma nani sithi ngoMgabe noMandela impilo yakhe isengashintshi, impilo yakhe isengaphakama, imizamo yakho isengaba yinto enconywa abantu imihla namalanga. Kusasa wena ngikubona uhamba ngemoto, kusasa wena ngikubona uthenga lo muzi wakho, kusasa wena ngikubona izingane zakho zifunde esikoleni ofisa ngabe zifunda kusona, kusasa wena ngikubona uphuma kulezo izikweletu, kusasa wena ngikubona ukwazi ukuthi mawuqala umashonisa wakho abantu bekwazi ukubuyisela imali, uma uqala umashonisa wakho bekwazi abantu ukufika ngobuningi bezothatha imali, kusasa wena ngikubona ukwazi ukuyakha lemqasho ebhekile, kusasa wena ngikubona leli gama obizwa ngala bantu bethu uyahlupheka noma bethu uyathakatha noma bethu ukuthi besho zonke izici ziphela ngenxa ukuthi ugeza ngoMgabe noMandela. Ake ngikhulume nosisi ongashelwa nhlobo noma ehamba kuphi. Lensipho izokwenza ukuthi uthandeke, lensipho izokwenza ukuthi uma usunayo ubabazi akudedelela amasheleni, yabona, ngoba iyawashana, iyakhucululana, iyaphakamisana. Lensipho yamtholela umuntu umsebenzi, lensipho yamenza umuntu ukuthi adlondlobale, lensipho iyakwazi ukuguqula lesi simo wena siphe. Angani ngikhuluma ngofakazi enginabo nje. Lalela le video izophela uzowathola lama VN achaza kabanzi ngezehlo nezenzo ezinhle ezenzeke empilweni zabantu ngenxa kaMgabe noMandela. Abanye basebenza kuma call center njengoba sikhuluma, abanye bamafomeni emaplazini njengoba sikhuluma,
abanye basebenza abanye baphelelwe izikweletu bathuka ukuthi kanjani. Kuningi ngakubalula kuba kuningi ngani zakwethu, angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa ngiyakufisela ukuthi nawe ube nalo ihashe nje ngenxa kaMgabe noMandela. Thola insipho yakho uyigezele kamnandi uthi mina ngigeza ngananga uMandela. Uyambona uMandela? Nangu uMandela. Funa ugeze ngaye lo Mandela. Ungagcini ngokugeza ngoMandela. Uphinde futhi ugeze nganangu uMgabe. Uyawubona uMgabe? Nangu uMgabe. uMgabe ngapha, uMandela ngapha. Ngo-500 wakho ungakwazi ukuthola bani? Ungakwazi ukuthola uMgabe noMandela ngo-500 kuphela. Ngizothatha abantu kuphela abangu-200. First 200 ngizobalekelela ekuthenini abayifaki imali yokuposa. First 200 imali yokuposa abazoyikhokha. Ngishayela ucingo njengamanje ku 079 0453 446. Ufaka imali yakho sikuposele lento kusasa, impilo yakho ikwazi ukuguquka, ikwazi ukushintsha. Nama ngiwazi amandla aphethe uMgabe noMandela ukuthi aqhamukapi. Nama ngizazi lezi zenze ezinhle eziphethe uMgabe noMandela ukuthi iqhamukapi. Kodwa I only know one thing ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukukushintshela isimo sakho, impilo yakho ibheke phezulu, ube muhle, uthandeke, izinto zakho zonke zihambe kahle. La ufika khona nje abantu bekujabulele, la ufika khona abantu bekuthakasele, la ufika khona abantu bekushayela ihlombe. Uphathi ikhundla eziphezulu, izinto zakho engahlali phansi. Angifuni ukukhuluma kakhulu, nanka ama-VN ayalandela. Inkosi inibusise. Bye bye. Hayi mkhulu, mina ndibongeka kakhulu ukuba ngiyazi uba ngifake leyo mali ekwenzela nami ngisithole sami especial. Mkhulu, bonga kakhulu futhi angicethi. Yathi kuwe sazoyihamba indlela le. Isendele indlela sazoyihamba mapholo. Umlungu wami wangipha 1000 rand ngebirthday yami yangomhla ka-10 February, into angakaze ayenza. Ngibonge mapholoba. Thatha uMgabe noMandela ngingathembi ukuthi uzongisebenzela kuba ngizwa amapholoba ehlezi ekhuluma ngawo. Ngayithatha le nsipho yangisebenzela, yangitholela umsebenzi. Manje sengicela nje ukuthi ingikhuphulele uholo, iphinde futhi emsebenzini ngenze ngibe permanent.